I-culture yethu is beyond ukudla nokudansa nokuxoxa. Sisaqala ukuthi siyakwazi yini ukuba nabantwana emakhaya babizwa ngabantwana bomalume bangabantwana bomkhulu ekhaya ngoba vele usuka engayenzwanga ngendlela yokuthi uyenzwe ekhaya la uma wakhe ayendele khona. Salahla uNkulunkulu wethu umkhulu omkhulu sasala namasondo. Come who we are siba lento esiyiyo ngemvelaphi yethu. Bese ngicabanga ukuthi badlelana namampondo namaZulu. Indlela abangathandani ngayo babizana ngezinto kuze kube buhlungu. Ubone ukuthi uswela ulwazi ukuthi singabantu banye. Umlando weAfrika mawufuna ukwazi umlando weAfrika thatha iBhayibheli ukuthi I think the bottom line is semuntu munye sibantu banye isahlulwa imingcele esayikhandelwa abelumbi FUCK isitifiketi sokuqala leso senza lokhu kwamantombazana. Why umntombi ukuziba ivirginity ibaleke kumuntu wesifazane kodwa kumuntu wesilisa ngazi ukuthi akumelanga ayina sting ayina veli kuyiqiniso yini lokho.